Boss, kubi. Kulesi staff esigcina ukubuya naso. Sema sibashaya labantu kwakhona banenhlanhla waphunyuka. Ngase ngizwile ngandlebenye ukuthi usifuna phansi phezulu. So kungenzeka noma yini noma inini. Okusho ukuthi kahle kahle silindele impi nje singazi izoqhamuka nini futhi izoqhamuka kanani. Impela boss kunjalo. So yonke indawo la sihamba khona, nala sinyathela khona, kufanele sihlezi siqaphile. Sinyathele sijeqeze. Watch out, boss! I rap raps and spit bars ngesihluku. I get cash and spend cash ngosuku. Gangsta rap smoking with nemgulukudu. Ungangizeli ngobuso ngathi udriver wesithuthuthu. Bengicabanga nje kukufaka uvice grip in your balls. Kade ngangifisa ukukucisha ungashona. I rap your whole family, even your dog, and send you a couple of videos to your phone. Ngathi I wanna live up in the sky, ngibele phezulu and feel like I'm a star. I'm going far. Yiphi into yethu madoda? Ikhona into yenu madoda, but imali phambili indoda emuva. Asikwazi ukuthenga lokhu isesakeni madoda. Anike lento yasike kakhulu. Kanjani-ke le foni? I don't know. But ifoni kumele itholakele. Kumele ngempela. Ukuze sikwazi ukuphuma la kulesi hogo lesi. Akusiyo impilo le. Like serious. I've been in the street for too long. Yeah. A little homophobic, but I still came for these niggas. I see you looking sour, I brought some sugar cane for you niggas. You can't be inspired if you just use your brain for an hour. I painted an armor using my teeth, I painted flower. Hayi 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 mfana, yokugcina phela le. Okay. Awungitshela i-colour yayo injani? Hayi. I-price kodwa iyangikhalisa. Ya. Okay. Still, no. It's very high. Okay. Asenze kanje mfethu. Angibuye ngibuyele kuwena. Kodwa ngisafuna ukuyi-attenda kancane. Ya, ngizobuyela kuwena. Sure. Ya, senibuyile madoda. Sibuyile boss. Hambeke kanjani? Hayi, njengenjwayelo boss. Okay. Impahla yona njani? Hayi. Stuff is hands up boss. Awubeke ngibona. Hayi, niyayazi into engiyidinga madoda. Woza ya. Kuhle kakhulu. Hayi, sengihamba-ke ngiyobeka. Kahle kahle bafethu ngicela ningitshele one by one nje ningitshele ukuthi niya nafika kanjani la. Hey, mina ngeke ngisendaweni yokucima ukoma. Manje bhuti uhlala phi? Happy. Ngakhona la Chesterville. Bumu omile ke bo. Indlela ovena wayiguda ngayo nje lezi yabami. Namanje ngome. Oh, hayi bonakala. Bye gam. Ngubheki. Kwangathi ngiphuza ngedwa kodwa. Ngiyaphuza nje nami. Iy'ngane ey'ncane. Oh. Noma Papa masengile. And wena? Ngihamba esikoleni mina mpela nedaya ngithola ngayo. Ila, kwenzakalani lana? Wena nkombela. Ngisho la ngigqoka ngilapha. Ima wena. Hawu. Nami ngizonitshela ukuthi kwenzakalani ngami. Hayi mina guys, ngabona i-post ku-Facebook eyayithi ifunana amantombazane azosebenza part-time ehhotela. Then ngazama ukubafonela abasebenzi angize kwi-interview. Then ngaya kwi-interview.